Liyamkhetha uZenzile Kumgedlela, inkosi enkulu uBhombela isitima samampondo, baba mkhulu, mkhulu omkhulu phakathi, amen. Yizo zonke izinkinga ayibhekene nazo lo mntwana obizwa ngokuthi nguShembe. Njengoba engakwazi ukufikela kulo izwe lakwaZulu, ekushumayeleni kwakhe wayiphuma engena emizini yabantu. Kulapho athola nakhona nomunye umame owayegula kakhulu ehlushwa yidimoni endaweni yaseMpolo. Wamthandazela lo nkosikazi. Emva kwalokho kwaba uGqimshwathi, waba njengofileyo. Ubusuku bonke waze waphaphama ngakusasa ekuseni lo nkosikazi esephilile. Umkhwenyana wakhe wajabula kakhulu wathi, bese ngiphelile izinkomo zami ngikhokhela izinyanga, kodwa zingisizanga ngalutho. Usenehashi phela manje ahamba ngazo enqamula khona lapha emazweni akubo. Waze wafika kwenye indawo yaseMolwane. Ehamba eshumayela ephuma engena emizini yabantu. Kulapho khona afike wazithela khona komunye umuzi wayenenye intombazana eyayigula. Wabe seyayithandazela le ntombazana. Wathi esayithandazela kwavele kwabhonga into ngaphakathi kule ntombazana eyayifaniswa nokuthi yilo idimoni. Wethuka kakhulu ngoba wayiqala ukubhekana nesimo esinjengalesi. Idimoni elinamandla isibhuquza phansi. Washawa uvalo. Emva kokuyithandazela le ntombazana wabe sekugibela ihashi lakhe ngokushesha wakhala emula. Wathi esahamba nje enganake lutho, nanti ihashi liza ngejubane limlandela ngemuva. Mana lapho ndoda, wama uShembe. Yabe simcela le ndoda ukuthi uyabizwa kulo muzi okade uthandazela kuwo intombazana. Wena ushiye umuntu efile laphaya okade uthandazela khona umuntu. Lamshaya lameqa lapho uvalo. Waze wafike wangena kulo muzi wafica abeSuthu sebehlangene bonke behlome bezingovolo. Kwathiwa uye lo, kwathiwa yebo uyena impela lo, kwathiwa ya ndoda, yini ubeke izandla phezu kwalo mntwana bese eyashona? Umenzeni lo mntwana? Wajuluka waba manzi de. Bembuza bonke abantu kanye kanye. Seyaqhaqhazela uthi akenzanga lutho, akenzanga lutho. Belokhu bemhlohla ngayo phela imibuzo ukuthi lo mntwana bephila kwafika wena washona. Umfice njani lo mntwana? Umficanga ephila. Wathi ngimfice ephila. Kwathiwa pho manje wathintwa uwe wafa. Basuka udlame. Bagcine bethi kuye, ngena lapha endlini uyivuse le ntombazana. Uma ungayivusi ngizongcwatshwa nobabili kanye nayo le ntombazana. Wangena lapha endlini. Wathi mayifika wafika intombi lena ikhihliza amagwebu. Isiyabanda qha. Waba ongaphansi ongaphezulu phela yena uShembe ethandazela le ntombazana ifileyo manje. Kwaphela eside isikhathi naye seze wakhathala wawudaka wahlala eceleni. Elinde phela ukuthi intombazana ivuke. Ngesikhashana wayibona inyakazisa iminwanyana waba nethemba yathi isuka lapho yathimula. Wasondela eduzane kwayo wayibamba wayiphakamisa wayiqamelisa kahle. Wabuye wahlala lapho ekhoneni kade ehlezi khona. Yabe siyaqala ke siyakhuluma intombazana yabuza ukuthi kubazali bayo uphi lo muntu okade ngithandazela. Base bemkhomba khona lapha emsamo. Yabe siyabonga le ntombazana yathi ukufika kwalo muntu ikona okungenze ngaphila. Ukuba akafika ngalo muntu bekungeke ngize ngiphile. Ngoba bese ngifile vele sengisuka kwelikude izwe. Yabe sibiza zonke izinto ezithandayo ukuba idle base beyinikeza. Bonke babephethe izikhali bazilahlela lena kude. Abazali bele ntombazana basondela eduzane kwakhe uShembe ngamehlo manje othando, ebuza nokuthi inkokhelo yakhe ingaba ngakanani. Kodwa waphendula ngokuthi uNkulunkulu kakhokhela. Babe sebembuza ukuthi kanti wena uNkulunkulu yini? Wabaphendula wathi isinde ngegama lakhe uNkulunkulu. Phela njengoba wayelokhu eyithandazela le ntombazana wayelokhu ebiza lona leli gama elingaziwa elithi Shembe, igama lakhe uNkulunkulu. Bamthanda kakhulu kulo muzi sebemcela nokuthi akahlale nabo. Kodwa wahlala isikhashana usuku olulodwa. Emva kwalapho wakhala wemuka eqhubeka phela eholwa yilo lelizwi. Phela useyazi ukuthi uma ungalilaleli lelizwi lizokutitinya. Base bemthanda kakhulu phela kuwo lwamndeni nomakhelwane belokhu befike njalo bezofuna umkhuleko. Befuna nokumupha izipho kodwa ezinqabe ethi
Into eningayenza nina ukuthi niphenduke nisindiswe njengaye lo mntwana osesindisiwe ngegama layo inkosi yami uShembe. Wathatha ihhashi lakhe wakhala wemuka waze wayofika ezintabeni zakwaSunduzwayo. Washumayela lapho maqede waphinde wabuyela ngakhona ezweni langakubo eNtabazwe. Wafikela edolobhaneni lakhona lapho ahlangana khona nomngani wakhe owayenguthisha wakhona eWeseli, uSaul Luphuthi. Baxoxa izindaba ezimnandi naye lo mhlobo wakhe, exoxa ngalo ivangeli, esezwile nangazo izimanga azenzayo zokukhulekela abantu bephile. Phela ngalesi sikhathi abantu babekholwa phela kuzo izimishini, kodwa kungekho okwenzakalayo, befunda nje yona imilando emidala yaseBhayibhelini, njengoba babekholwa ukuthi umoya wokuphilisa awusekho. Wadlula nabapostoli naye uJesu kwagcina lapho. Manje iyabethusa lento eqhamuka naye lo Shembe ukuthi yiyo phela lento okukhulunywa ngayo eBhayibhelini. Ikhona kodwa manje yenziwa umfana kaMahadebe, ikona okusidida kakhulu. Ulapho-ke lo mhlobo wakhe waze wammema khona kwabanye befundisi ababesuka eGoli. Phela kuleli zwe laseNtabazwe kugcwele abeSuthu, njengoba naye uShembe wayexubile ekhuluma isiZulu nesisuthu nesibhunu nesingisi. Kodwa labefundisi ukushumayela kwabo kabumchazanga uShembe, kodwa okwamchaza kakhulu yiko ukubhabhadisa emanzini, ngoba wayekade ekufisa ukubhabhadiswa emanzini, ngoba phela ebandleni lakhe wawuvele ugcotshozwe njengenkomishi bese kuthiwa usubhabhadisiwe phakathi esontweni, bekubeke lapha esiphongweni ithonsi lamanzi. Yilapho afisa khona ukuthi labefundisi beke befike ngasezweni lakhe, njengoba wayesenayo phela enye indlu ayeyithengile Eskom Plus. Yilapho azavakashelwa khona umfundisi okwakuthiwa uWilliam Leshego waseBoksburg, okuyena wayezomsiza ngalo uhlelo lokubhabhadiswa kwakhe azicelele yena lona. Ngelanga abhabhadiswa ngalo kwagcwala abantu abaningi kakhulu ababengaphezu kwama200 ngenxa yodumo ayesenalo lokuthandazela abantu. Bezombukela phela lapha ekubhabhadiseni kwakhe, abantu bavele bamthanda kakhulu, balilalela izwi lakhe. Kwaguquka abantu abaningi kakhulu, waba zindimbane. Waze wathumela umyalezo kuye umfundisi uWilliam Leshego ukuthi sekunezindimbane zabantu asebekhona abafuna nokubhabhadiswa. Umfundisi uWilliam Leshego wabe sethumela umvangeli uNtuli owayesuka khona eBoksburg wazobabhabhadisa laba bantu, ngoba phela yena uShembe wayengenawo amandla okuba ebhabhadise laba bantu. La bantu ayebaguqukile okungabasempolo nasemolweni nasesunduzwayo. Wasuka lapho waze waphikelela kwelaseQwaqwa enkosini yakaNgwenya wakuthiwa nguTsane eyayiyumSuthu. Wafike waguqula yona inkosi lena kanye nawo wonke umndeni wakhe nezinceku zakhona. Leyo ndaba yaduma kakhulu yazafika kulo kwelaseTransvaal ukuthi baningi abantu abaguqulwa yilo Shembe. Phela ngalesi sikhathi abantu babeziqhaza bezisebenzisela imithi yabo belandela izinyanga, kuyileyo ngcosana eyayiguqukile yangena izimishini. Abaningi phela babengafuni ukuya kulezi imishini ngenxa yokuthi abazi ukuthi zifike nabelungu kanye nencindezelo. Lolo dumo lwenza ukuthi kuphinde kubuye yena umfundisi omkhulu uWilliam Leshego owayephethe lona phela ibandla i-African Native Baptist. Nebala wathi mayifika umfundisi uLeshego bahambe bebhabhadisa abantu phela abaphendulwe uye uShembe lona. Waphinde wathandazela abantu phambi kwakhe, kwenzeka izimanga, abantu bephuma amadimoni nezifo. Kwamangalisa kakhulu lokho, futhi kwaphinde kwamjabulisa. Phela umfundisi uLeshego njengoba ehamba naye uShembe wayemuzwa uma ethandaza ukuthi uthandazela abantu ngegama likaShembe lona phela ongaziyo, kodwa wabona ukuthi liyasebenza leli gama. Yilapho azamkhulula khona ukuthi namhlanje ngiyakukhulula mfana kaMayekisa ukuthi hamba ushumayeza abantu kulo lonke izwe. Ekusho phakathi kwalo ibandla wambeka nezandla ekhanda wathi ngiyabona umoya kaNkulunkulu wehlele kuwe. Nebandla lajabula kakhulu. Maqede wambamba isandla kakhulu wamqinisa. Labe selimvalelisa ibandla lathi hamba naye uNkulunkulu wakho bashumayeze kulo lonke izwe.
liyaguqa lapho igumkhedlela mzukulu amafutha omkofu idwinto mina soka phakathi. Amen.